Uyashoot. It's cute. Ngishaya ivideo ngiyashoot. Kodwa ngiyashoot sama ngishaya ivideo. Yeah, vele. Shoot. Shoot namanje siyashoot. How cute. Yini USB. Imnandi ngoma ya USB. Yini USB njengoba kudlala USB la ngeke umuntu ethi fethu USB into efaka izinto ezidlalayo. Net fane Tomb zadla Tomb. Phela mawuyibuka isuke idlala ngoba slide show lento yamafoni. Hawu yini USB kahle igama layo USB. Yeah, USB. Igama iyona USB. Iyona USB kodwa mfethu akusi USB. Yazi baningi abangazi ukuthi ni USB kodwa bacela ukuthi bayazi ukuthi USB. Bayayazi USB kodwa bayazi ukuthi yini USB kodwa bayayazi. Yini USB? Kana khuluma nje lengoma ingoma. Are you low? No, I'm high. Oh. Are you high? Yes, I'm low. Oh, you low, I'm high. My name is High. Okay, thank you guys. My name is High and his name is I'm low. You high. His name is High. I'm low. Thank you for your support. Keep on laughing.